Bese kubuzile mbukela enkundleni yethu ezokuxhumana ukuthi ingabe seyizwe siyehluleka yini ukuvikela besifazane nezingane ekuhlukumezekeni nasekubulaweni njengoba silokhu sibheduke njalo lesihlava. Waphendula kanje. Singamadoda siyehluleka ukuvikela isithunzi sabantu besifazane ngendlela esibabulala ngakhona. Okunye kuyinkinga msakazi ukuthi uma ngabe sike sangena ebudlelwaneni nabantu besifazane, umuntu wesifazane uma ngabe sekushiya ngenxa yokuthi wena wesilisa sokusuchithe kakhulu izimali zakho kulolu thando enisuke nikulona, bese usubona ukuthi uma ngabe sekushiya kusho ukuthi le mali yakhe engako soyichithile kuyena angeke isabuya, kanti cha mangabe usebenza nje bakithi imali izobuya. Akekho umuntu wesilisa ozalwa ewumhlukumezi, kepha lento isuka ekutheni imost yezingane zamanje sezikhuliswa ogogo. Uthola ukuthi abazali bakhona even bengashonile ngenxa yokuthi babalekela irresponsibility yokukhulisa ingane. Ingane ikhula ineenga, inentukuthelo yongabazi abazali bayo. Ngiyafisa sazi ukuthi ke izimbali zesizwe abantu besimame masibavikele, sibathande, sibanakela sonke isikhathi. Msakazi ibhlungu lento eyenziwa abafowethu abayenza ukuthi bekula abantu besifazane. Ibhlungu ngempela umuntu wesifazane akakhona ukuyilwela, enjalo nje akafani nendoda ngokwamandla. Ngithi mina umuntu uma ungasamthandi umuntu ngcone emiyeke.